Ayikho into ebaluleke njengokuthi uma ngabe umlando wakithi kwaZulu ukhulunywa, angadliwa phela amandla amaqhawe bakwethu ahlabana empini naseyimpini, angadliwa. Yabona ilembe eliqamenya amalembe ngokukhalipha, utekela abafazi bakwaNomgabha ababetekela behlezi emlevini bethi uShaka ibusa ke abankosi kanti inyangane zawo nethezeka. Inkomo ekhala emthonjaneni izizwe zonke izizwe kulili ziyodunjwa solingini yazo mancenga zokakhali. Umlilo othathe kaMjokwane kandaba umlilo othatha ubuhanguhangu oshisa ikhova esedlebe. Kwaye kwasha neyisemabedlana. Afusuka madoda inyathi ijama ngomkhonto phezu komzimvubo namampondo asabuka ehlela. Ulisiba ligojela ngalapha kwenkandla ligojela njalo ludla amadoda. Suka! Uhlebe ngiwubona ukehla kwengamangcengeza. Ha bafowethu leyo nsizwa leyo yabona uma ngisuke ngikhuluma ngelembe mina ngivele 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 kuhle embane luthi ngoba ngisuke ngikhuluma ngeqhawe kuzimalanga madoda yayisencane ngeminyaka yahlala ehlaleni neminyaka ewu-28 base beyibulala abafowabo ineminyaka nje ewu-40 40 semncane kakhulu unodumo ehlezi kamenzi ukhula ayisazokwenza kuningi ayisazokwenza ngoba uqondo wakhe wawujulile kakhulu. Ilembe hayi ngoba lahlukumeza abantu, uyawuzwa abantu abangawazi umlando bexoxa ngathi uShaka uShaka wayehlukumeza abantu. Cha, ilembe laline vision yokuthi isizwe asibe sodwa, asikwazi ukuthi sikhulume ulimi olufanayo sibuswe ngamakhosikhosi ahlukahlukene, ngoba mhla kufika izitha zethu singabenguni ziyosinqoba kalula. Wayesethi inkosi ayibe yinye, kodwa ke leyo nkosi kuzoba inkosi ehlakaniphile enamandla. Onenkinga nalokho asho, lalimla ngalokho nje ilembe lithi onenkinga asho kuphela. Amakhosi amaningi ilembe alilwanga nawo, cha, ngoba bawuthanda umqondo welembe ukuthi asihlanganeni sibe into eyodwa, kodwa yinye inkosi ile enamandla, yimi ke lowo, kusho yena. Athi uma ukuthi uyangiphisa nginamandla, shono phisela phela sihlangane kubonakala ukuthi ubani inkunzi. Wayesho njalo umfoka senza ngakhona. Awusuka madoda, ehe, uma unenkinga shono bese siyadibana kubonakale ukuthi ubani inkunzi. Yimo namandla, yimo ozonibusa nina, nizoba ngamaduna ami ngaphansi kobukhosi bami. Usho uma unenkinga. Wayesho njalo umfoka Shaka, Shaka kasenza ngakhona. Hayi ngoba ihlukumeza abantu, wayebumba isizwe sodwa ukuze makufika izitha, ngoba abelungu ilembe lalibezwe ngenkosi uDingiswayo kaJobe wakwamthetho ukuthi kunabantu okuthiwa ngabelungu abamhlophe, kunabantu abamhlophe abanamandla abakwazi ukubulala into lapha kude. Wathi lesa sizwe siyoba inkinga ngokuhamba kwesikhathi, kufanele sisifice siyinto eyodwa ukuze sikwazi ukumelana naso. Yayimhlupha-ke leyo nto lapha enhloko ekhanda lakhe uNodumo ehlezi kamenzi ukuthi laba bantu bazofika. Nangempela abelungu bafika ngo-1824 kwaZulu sekubusa yena uShaka kasenza ngakhona. Wathi awunaba laba bantu inkosi uDingiswayo yayingitshela ngabo. Wayebabona esezedingisweni yena ngoba wabuya nesibhamu, wabuya egibela ihhashi inkosi uDingiswayo. Beqala ngqa benguni ukubona ihhashi, baqala ukulibona ngenkosi uDingiswayo. So ke ilembe ngokuhlakanipha kwalo nanokuthi inkosi uDingiswayo yasuke yabulawa kabuhlungu, kanti yabona babezoyenza kamnandi lento bebambisene, kodwa ngasizogxila lapho. So ke amakhosi amaningi awalwanga ke, yabona nje inkosi yakwaZungu nje okuyiyona eyathela kuqala kwaZulu, yathi hawu indaba ezethu akhululeka mina ngikhona, amabutho ami ngiwafaka ngaphansi kwawakho, asibangene. Kusho inkosi yakwaZungu lapha kithi, khokho wami lapha emahlabathini, awusuka. Nangempela kwaba kanjalo. So amakhosi amaningi isizwe sakwaZulu esasilwa nawo ingoba ayegoloza engazwani nokuthi angene ngaphansi kombuso welembe, bese ethi bese ke ilembe lithi okay phisa la ke ndoda ngiyeza. La lingajumani futhi ilembe, cha, la lingabangeneli ngomnyama lutho, la lithumela nje isigijimi ukuthi hayi ngoba ke wena awuyizwa lento engiyishoyo, phisela. Makuthiwa phisela ke kwaZulu kusuke kusho ukuthi hloma, hlala phezu kwezikhala, ngiyeza. Lalisho nje kanje ilembe. Awu bese ifika umthakathi wendaba namabutho akhe ayeqeqeshiwe, ho ho, abashanele ke lo wayegoloza bese ebulawa ke, athatha indodana yakhe ayibeke esihlalweni. La lenza njalo nje ilembe, la lifike likubulale bese lithatha indodana yakho liyibeke esihlalweni, iyona ke sizobusa ngaphansi kwalo ngoba wena ubogoloza. Bese kuyolosa amadada. Yabo, so ke impi yamaNdwandwe ithe ingakadibani, amabutho eLembe ayehlezi phezulu egqumeni lakwaGqokli, amaNdwandwe lapha ngaphesheya, ngoba phela impi yayingamani idibani ilwe nje, cha, yayike ifike ihlale nje iy'nsukwana impela ibhekene, nansi enye ngaphesheya, nansi enye ngapha, kubukwana nje kungakaliwa. Yabo, kuthiwa mhlawumbe kuzophela noma iy'nsuku ey'mbili noma ey'ntathu zisabukana nje, ngenkathi yilele ezinye iy'nsizwa, ezinye ayilele igadile ibhekile, yabo, ukuze kungabikho ozojuma omunye. Bathi yathi uma isixoxa impi ukuthi izodibana kanjani, akwasukuma inkunzimalanga uManyosi kaNdlekezele waseMambatheni, iqhawe eyayibuthwe ebuthweni ley'nyosi. Bathi uManyosi watshela inkosi uShaka, wathi hhayi, mina ndaba ezitha ngizohlabana kuqala mangabe sesibhekene namaNdwandwe, yimi ozohlabana kuqala. Hawu, lithi iLembe yebo na, athi ehe, ngizohlabana kuqala impela. Hayi, lathi maliphuma ilanga ngelanga impi yabambana ngalo, laselisha iLembe limkhumbuza lathi hawu emfo kaDlekezele, uthe wena uyohlabana kuqala uma ngabe sesibhekene namaNdwandwe, nanka phela. Abathi umthakathi wendaba wasesukuma uManyosi. Le nsizwa bathi yayinomzimba, isiduhla. Yabona nje mangibuka le nsizwa ngakithi kwaNongoma eshaya induku ewumkhephehlelo okuthiwa uShalbedi. Ushalbedi, ha uShalbedi, hayi uShalbedi, Shalbedi. Mfoka Mthetho. Yabona le nsizwa uShalbedi ngingayifanisa noManyosi. Ngoba uyibona iyalwa umthakathi wendaba kodwa inomzimba wayenjalo kuManyosi. Bathi wasukuma wasegiya umfoka Mbatha. Wagiya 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 waqonda kuwo ngqo amaNdwandwe, wayesema lapha ezansi. Wasebachapha ngenhlamba. Ngoba inhlamba ke kwaZulu kwakuyindlela nje yokukhuluma. Shiya manje ngoba sesiyambabaza umuntu mesuke ethuka, kwaZulu kwakuyindlela yokukhuluma nje, ukuthuka inhlamba. Yabasho ngenhlamba babiza ngaphansi kwedwaba zonina, abatshela ba amagwala ngeke bayenze lutho yona. Yathi uma ukuthi bayazethemba yabakhipha insizwa eyodwa manje ibhekane naye. Thukuthela amaNdwandwe avutha, athukuthela amaNdwandwe aganunwabo. Base kuphuma base kukhishwa ke insizwa eyodwa yamaNdwandwe kwathiwa ayibhekane, yaphuma iqhasha ngenxa yokuthi ayithukuthela iganunwabo ukuthi awunanga ukuthuka usithukwa umuntu. AmaNdwandwe ke indlela ayelwa ngayo yayingafanele naleya kwaZulu, ngoba iLembe lento yokuciba umkhonto la seliyivalile. Babephatha umkhonto omfishane iqhwa, amaNdwandwe ayiciba ngemkhonto. Yaphuma lensizwa yasho imciba, yathi yamciba avike uManyosi, ithi yamciba avike uManyosi, ithi yamciba avike uManyosi, wasevuka la eduze kwayo, wase ufaka umkhonto, wafaka enhlizweni, wayithela phansi, wasedlala ageye umthakathi wendaba, zamushe imaziyo ukuthi wahla. Yaphinde yabaphinda futhi ngenhlamba, yathi makusekhona omunye oyizayo akezwa, kube kwakuyimanje ayothi next. Kuthiwa yaphuma insizwa yesibili yamaNdwandwe, yathi yathi yamhla ngomkhonto, yathi yamhla ngomkhonto imciba, yathi yamhla ngomkhonto, wayichiliza nje umkhonto, wayichiliza wayifika wavuka kuyo, phaqa phaqa phaqa, wayithela phansi, wasedlala mfoka Mbatha, usewise 2. Waphinde wabaphinda futhi ngenhlamba, wathi namanje ngisamile ngumfoka Mbatha, oyiswaya akeze futhi. Yaboshwa ngaphansi kwey'dwaba zonina, abashwa ngaphansi kwey'dwaba zonina. AmaNdwandwe akhipha enye insizwa, le nsizwa yesithathu uyabonda angingacibi manje njengalaba abanye asebebulewe, angimqonde ngqo. Yamqonda ngqo. Kwasho ukuthi lo uqeqeshiwe ngokuthi kuliwa kanjani ngomkhonto uma ulwa nomuntu umahlanze ungamcibi. Yamthela phansi. Athi uma imthela phansi idlala, aseyimemeza noDuma ehlezi kamezi uthi buya manje mfoka Dlelezele usuqedile buya. Bathi yabuya inkunzimalanga yagiya lapha, kuthiwa akahlekanga kanje uShaka kasenza ngakhona, kuthiwa waphela insini ngoba uShaka wayethanda ukuhleka. Lento esibona ingafezwa kule midlalo esuke ithinta iLembe eminingi ngiphatha kabi. ILembe kuthiwa lalikuthanda ukuhleka, lithanda amancoko. Yebo laliwumuntu onolaka, onenhliziyo encane, kodwa lalithanda ukuhleka, liwumuntu wamancoko. Kuthiwa laphela insini lapho lihlekiswa indlela uManyosi ahlabene ngayo egwaza lezi insizwa ezintathu zamaNdwandwe. AmaNdwandwe awasathuthele ngalowo mzuzu, kodwa manje ngoba impi ayikadibana akashiyi ukuthi phezu kwabo athula amabutho alindile, ngoba phela insizwa ziqala zazi idiscipline. Ongamane ufuhleleke nje ayephakwa amabutho, kuthiwa kusukume ubani manje, kusukume ibutho eliwukuthi, kusukume ibutho eliwukuthi, njalo njalo. Hayi nangempela ke uManyosi wahlabana kuqala empini yamaNdwandwe namaZulu kwaGqokli. Wahlabana kuqala umfo waseMambatheni, wahlabana kuqala uManyosi. Siyacela into enjengalezi manenza imidlalo ekhuluma ngomlando, zivezeni, angadliwa amandla amaqhawe, angadliwa amandla ezinsizwa bafowethu ezakha lelizwe, ngoba makukhulunywa ngoShaka kaSenza ngakhona akalakhanga yesi yedwa izwe, wayeneyihonga zezinsizwa, uNtshiphi kaShangane wakwamthetho amadoda, izilwane umgubho ozovela entabeni, yabona, izilwane uZulu kaNogandaya, insizwa kwakwaziwa ukuthi empini ayihlehli, singamane zife. Kodwa mase kuvezwa imidlalo kamabonakude, asibaboni laba bantu, azivezwa lezi ibongo, aziqhakanjiswa lezi insizwa. Siyacela bafowethu, uyabona nje makuvezwa impi yamaNdwandwe namaZulu, bekufuneka sisibone lesi sigameko, ngoba isigameko esikhulu kwaZulu nasesizweni saseMambatheni, isigameko esikhulu ukuthi ukhokho wabo wahlabana kuqala, uyena owahla insizwa zamaNdwandwe eziwu-3 wayithela phansi ingakadibani impi, wahlabana kuqala uManyosi. Yena lo kuthiwa sobohla amanyosi namhlanje, makushiwo njalo kushiwo isaga, kuthiwa sobohla amanyosi, kutshela umuntu osuke edakwa kusuthe, kuthiwa siyobohla amanyosi. Kuthiwa kwasho inkosi uDingane ngenkathi uManyosi eseyihlubukile esehamba noMpande, umntwana uMpande engakabi inkosi, wathi uDingane, hawu Manyosi, lo ebengikade ngimhlabela imbuzi ayidledwa ayiqede fu, amboze ngokuhamba lotshwala ngaphezulu, sengihlubukile namhlanje. Athi hawu, leso sisu leso sikhulu nje, kodwa siyobohla leso sisu weManyosi, siyobohla Manyosi. Yaqala lapho leso saga, siqala ngaleyo nsizwa leyo okuyiyona eyahlabana kuqala amaNdwandwe uma ngabe bhekene noZulu empini yabo yokuqala yakwaGqokhi, ngoba zabantathu izimpi zamaNdwandwe elwa noZulu, ahlulwa amaNdwandwe kuzo zontathu lezo zimpi. Awehlula uShaka senza ngakhona 3 izimpi zintathu, wawehlula kuzo zonke uNodumo ehlezi kaMenzi, uyabona. Siyacela ayivezwe izinto, igameko zonke ezidumile zomlando ayivezwe, nezamaqhawe zivezwe, kungabi sengathi uShaka wayela yedwa nje, wayeyinhlwa nje lutho, wayekakwe izinsizwa. Yebo, zayiqeqeshwe nguye lezi nsizwa, zifundiswa nguye ukuthi kufuneka kuliwe kanjani, zafundiswa nguye, kodwa zaba ziyihonga zezinsizwa. Nina bendlovu angiyibambe la ngomakata zedodla, ngoba edledolo bengikha phezulu nje, ngiyabuya.